Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili ukeliwe Khozi TV mina kuMusa Nkosinathi kaMshego umshiza wentombi zakoshabalala silaphi la sikhona siseDurban North namhlanje sikwisikhungo semfundo ephakeme ekhiqiza kakhulu abasemkhakheni wezamafilimu njengoba sambile silukhozi FM sikhona namhlanje ke kunesifundo esibaleke kakhulu esikhuluma ngobaba uSimon Sabela uMabhuno okuyena ke ongumlingisi oqhakambile nowaziwayo kakhulukazi emkhakheni wezamafilimu njalo makunonyaka kuyaye kubeke nama awards abungaza imisebenzi yakhe kungakho ke namhlanje sikhona ngoba kuzobe nesifundo esikhuluma ngemisebenzi yakhe inhloso ngqangi yabe Film Commission kwaZulu Natal ukuthi bakwazi ukulekelela abantu abasha ngoba lenyanga le uNtulikazi ithathwa njengenyanga la besuke khona bethuthukisa abantu abasha ukuthi bangene kule mkhakha wezamafilimu kodwa ke linda vele ungilandele ungahlali singene ngaphakathi sike sizwe kabanzi ngobaba uMabhuno. Umsakazo Ukhozi FM sihambele ke indawo la sikhona emcimbini okubungaza kakhulu umsebenzi kababa uSimon Mabhuno Sabela ngikubingelele Leleti Khumalo uyaziwa ke embonini yezamafilimu mhlambe unganikeza umbukeli ekhaya weKhozi TV ukuthi lusho ukuthini lolu suku la namhlanje kuwena. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nibe ningimeme ukhosini kubaluleke kakhulu usuku lwanamhlanje angithi nje ibaluleke kakhulu inyanga yanamhlanje ngoba ibungaza imisebenzi yalomkhakha ikakhulukazi ke njengoba usushilo ukuthi ubaba uSimon ubaba Mabhuno ibaluleke kakhulu ngoba kunabantu abeza emva kwethu ake ngiqale lana nje thina saqala mhlambe ngangina 14 15 ngalezo ikhathi saba nenhlanhla ukuthi kube khona obaba uMabhuno la isasikhona sikwazi ukuncela ukuthi basitshela ukuthi hayike usenikwazi phela ukuphumelela kulomkhakha yiko kufanele nikwenze and lokho kwasisiza kakhulu ngila namhlanje ngoba indima abayibamba inkulu kakhulu nokuthi basipavele away ukuthi sibe la isikhona namhlanje bona ngezikhathi zakudala kwakungekho lula kwakungelula ukuthi ungitshela ukuthi abantu abafana nabo Simon nabo babumhlongo no babungema baphumelele ngaso lesiyasikhathi then ukusho ukuthi nathi singaphumelela ngoba phela izinto eziningi zazingekho uyazi mabeqhamuka ama-move akhona asekhona namhlanje siyakwazi ukuthi siye kuma-archives sibuyele khona siyobuka le misebenzi yabo ngakho ngisho ukuthi le nyanga le ibaluleke kakhulu ngifisa ukuthi i-KZN Tourism and Film iqhubeke njalo ukuthi lo mlilo esiuqalile ungafi ngoba hey uyabona indawo yase-KZN abantu abaningi bayadla ngayo igoli ligcwele iKZN ngibhlungu nje ukuthi ngisho ukuthi ligcwele iKZN ngoba asinakekelwa la ekhaya uyabona mawunganakekelwa ekhaya uzohamba uyobheka elinye ikhaya la uzobona khona ukuthi ayinginakekelwe la kodwa ke mase beqhamuka nezinto ezifana nalezi ukusho ukuthi bayasibonisa ukuthi hayi cha sesikhona ke manje sesizoqala simnakekele ke manje umsebenzi onzima kakhulu
ngoba njengoba ngisho ukuthi iKZN igcwele leli talente kakhulu namhlanje abanye baya graduate bafanele futhi banakekelwe nabo ukuthi bangayitholi ba graduateile bese bephelelwa umsebenzi futhi basanomsebenzi omningi kakhulu iprovince yase KZN ukuthi inakekele italente lala ekhaya. Ezinye zezinselelo ezikhona uma ngabe sibheka abantu abasha ngoba lenyanga nalomcimbi namhlanje uphethe izinto ezimbili uthi ukhuluma ngobaba uMabhunu ube uthinta kakhulu futhi uthinta abantu abasha kanti enye inselelo ebhekene nabantu abasha nje iningizimu Afrika kakhulu eyokuthi abantu abasha bangene kakhulu bacule kakhulu kwinto ethintana nedakamizwa kodwa futhi bebe talented uma ngathiwa unikwe ithuba lokukhuluma nomuntu omusha okungenza ukuthi uyasibuka njengamanje noma uyezwa kukhulunywa ngalento ungathini kuyena engingakusho ukuthi no man is an island nje mina ngila ngikhona because kwakukhona umuntu wayeseduze kwami ongibonesayo ngaso sonke isikhathi noma sengicheza angitshela ukuthi ayike siyaphuma endleleni ufanele uthole umuntu onjalo ikakhulukazi umuntu osemkhakheni lo okuwona kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili ukuze wazi ukuthi uyapi kufanele wazi ukuthi uphuma kuphi manje ke ngoba lo mkhakha unzima kakhulu unzima abanye bangena kusasa abasekho ngoba bangena endaweni abangayazi njengoba ngisho ukuthi thina besi fortunate kakhulu ukuthi sithole abantu abafana no baba uMabhunu ngoba sancela kakhulu nabo ke laba banamhlanje abancele kuthina ngoba futhi lo mkhakha uneyidakamizwe eziningi kakhulu nje ziningi izinto bazozithola sebenza izinto abangazazi umuntu aphaphama ukuthi hayibo ngifike kanjani kanti mangabe unomuntu la eceleni wakho uhlala umbuzo ukuthi hayi naku angisaka understand la ngicela ungisize you will never go wrong. Sabonga kakhulu ngesikhathi sakho Lelethe sabonga kakhulu. Kona ke mlaleli woKhozi nombukeli weKhozi TV silala sekhona sekhuluma nabantu abasha. Mbukeli woKhozi FM woKhozi TV mina kuMusa Nkosinathi kaMshengo uDr Lava sehleli nomama oqhamuka kuyiboard eqhamuka ke emkhakheni wezamafilimu ikakhulukazi lapha KwaZulu-Natal. Mama ngizofisa ukuthi uzethule kumbukeli ekhaya. Sanibonani babukeli ekhaya. Igama lami nguNise Malange. Ngiyingxenye yebhodi ye-Tourism and Film Authority la KwaZulu-Natal. Namhlanje kubungazwa kakhulu imisebenzi kababa uMabhunu uSabelo ikakhulukazi emkhakheni wezamafilimu. Mhlambe yikuphi ungakutshela umbukeli ekhaya nabantu abasha ngoba vele lenyanga uNtulukazi nethatha njengokuthi lokho enikweza namhlanje kufocus kakhulu ekuthuthukiseni abantu abasha. Le nyanga nje basibungaza ubaba uSabela Mabhunu inyanga lapho sithuthukisa kakhulu sibuye sibungaze amaciko kwifilm ngokuthi senze ama-award but also nje banamhlanje sikhona la kuzobe ku-graduate namaciko amancane azobe khona la namhlanje because bayingxenye yokucelebrate yena uSabela ubaba uSabela Mabhunu. Eseyishintshile ke umkhakha wezamafilimu uhlanganiswe ifilimu kwasekuhlanganiswa netourism mhlawumbe munganikeza umbukeli ekhaya ukuthi lokhu kuzosiza ngani ikakhulukazi kubantu abasemboneni yezamafilimu nje bese kuhlangene nje utourism nofilm kuyinto leyo ezokwazi ukuthi icreate amathuba amaningi for amaciko endaweni abahlala kuzona ngokuthi bakhangise ngezinto ezikhona kumphakathi yabo but also ukuthi baxoxe indaba ukusho ukuthi do films documentaries and short films ngezinto ezikhona kulama communities wethu ezenza ukuthi ama community wethu abe indawo osifuna abantu ukuthi mabeza babheke ukuthi iziphi indawo esinokwazi ukuthi size kuzona ezikhangisiwe kulama film ngokusho ke okufushane ukuthi i-audience yethu njengo tourism no film isizokhula ke manje because sizohlanganisa bonke laba bantu bebeza ku tourism sibuye sihlanganisa abantu abathanda izinto zamafilimu. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho esithemba ukuthi umcimbi okubungaza ubaba uMabhunu uzahamba kahle. Ngicela nje ukuqala ngokubonga our KZN Tourism and Film Industry or Authority. Ngibonge ne management
ngibonge na-after, ngibonge nama-students, ngibonge noSingaye. You made this day to be important because you are important. Our board members, Mamnise, Malange, Ubabu Sthembiso, Bakamadlala, Prof. Mzinakwe, our CEO, Babu Kombi, and our COO, Simon Mabuno Sabel Awards. Many things were said there. Our political heads, our guru, said a lot of things. Indeed, it happened. 13 years later, this fire is still burning. And again, I'd like to say thank you to the KZN Tourism Film Authorities. You know, KZN is one of the biggest provinces that has this hub of talent. Provinces are rich because of this talent. But again, we don't have anywhere to go. We need to make this animal that is in us to survive. You've just been graduated, and manje sekuyisi isikhathi to feed this animal. That's where KZN Tourism Film Authorities comes in. Make sure ukuthi this talent doesn't enrich other provinces. You know, I'm privileged, I'm honored, I'm blessed ukuthi I am back home. But it's not easy for everyone. It's not going to be easy for the graduates zethu namhlanje. But again, if you have, you need to have people beside you all the time in this industry. This industry is vicious. Uzohuzuka uwe but vuka. But you can only do that if you know why you are here. If you respect this industry. If you respect the skill. I started this journey when I was 14, 15, mhlawumbe even younger. And I was fortunate ukuthi kwakukhona obabu Simon Mabuno around us. But we didn't take that for granted. Ukuthi okay, baba, they are here. Nathi sifuna ukungena kule industry. No. You need to suck to the people who've been in the journey for long. Kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. You will never know where you're going and you will never know where to go until you know where you come from. Tina, they taught us how to be yourself in the industry. That is very important. How to respect the industry so that the industry can respect you back. How to take care of the skill that you have. So, Obab Mabuno made it then. That was how many years ago? They made it. Nina, you are fortunate. Everything is around you. You will fail because you want to fail. Everything is around you. So when I say to you, you must know who you are. Respect who you are. Because this industry is huge. Kuna
abakhona kule industry for a mistake. They woke up in the morning and say, well, Mina, I want to be glamorous. I want to be on television. And a lot of people don't take this industry serious because Tina Kala, we don't take it serious. I'm not boasting, Mangiti. I am where I am today because I take care of my skill. I take care of myself. I respect the industry. In order for the industry to respect you, you need to respect it first. You need to respect yourself. Unfortunately, the industry is funasi beautiful, is funasi shaped, unfortunately. But manje, things are changing a little bit. But having said that, it is very important to take care of yourself. If you are here by a chance, there are a lot of challenges in this industry. Abanye, they try and mhlambe basebenzise bayithola sekuma drugs because it's too much. The challenges are too much. You need to know what works for you as an actor. First of all, you cannot be an actor that does everything. That is everything. You do Mangiti, you need to know who you are. You will be able to know, Uguti, this project is not for me. Because Angiti, you are creating an image while you're starting a journey. Ungazitholi ukuwo wonke ama functions, no. Because you want to be seen. No. You are not here to be seen. You are here to fulfill or to feed this animal that is in you. You are not here for anyone. You are here for yourself. And then get things like this. They come along. They say, well done. But again, ukhumbule ukuthi you are not here ukutshelwa ukuthi well done. You have to tell yourself, I've done well. And then abanye abantu, they will see the well. Let me focus on the young one. Osingaye. Oh, it's going to be a long journey. You will never travel alone. You will never succeed in traveling this journey alone. Never. Umamunisi ushilo la wathi, use your contacts. Use them awangempela. Because you will never survive Bantabami alone. It's a vicious industry. Abanye, they are here to pull you down. They will see a talent and say, woo, uzongidlula lo. They will pull you down. So at that time, go to your contact or go to someone that you trust. Hey, kunzima, ngenze njani? Ngifuna ukuyeka manje. No. You can yeka. You know why you are here, angithi? So you can't yeka. And again, nazi ukuthi in what you are doing, you are representing your province. If they see ukuthi this person means business, they will come along. I know kufanele ngabe we are far by now as film or KZN tourism and film. Kufanele ngabe we are far. We should be having our studios by now. It cannot be Johannesburg all the time. While that talent comes from here,
lonke italent lase KZN ligcwele eJohannesburg. Yo, young talent is amazing. These kids are amazing. Young ones, mina today, I'm still learning. Fortunately, I work with a lot of young talent, and they are fresh and they are bringing it. So I cannot say, no, when you can't teach me anything, Mosha, never. Never. I learn a lot from the young ones. And at the same time, I give. So, Babsi, mina, I pass my baton every day almost. And I chose to do that. These kids, ezinye, they don't have means to go to school. Bese uyalibona talent, oh man, what can I do? Do your bit. Do what you can. So that's what I do every day. And ungazibukeli phansi if you're not an actor. Ungazibukeli phansi if you're behind the scenes. Crew, most of the time, yay, abahlonishwa laba bantu. I want to prepare you guys. A crew doesn't get the respect that they deserve in this industry, and they work a lot. So if you are makeup department, art department, lights, sound, you must know, ukuthi, yo, it's gonna be hard. But hang in there. Hang in there. Senisebenze kakhulu ukuthi by now besuthi no mina sengikhathele. Yazi, I remember all the time masinama scenes that need abantu abaningi. Umfaka umuntu uthi okay namhlanje we need masses. Akade kuhlupha isikhathi eside kabi. Uthi woza ke namhlanje. Hayi bafike on set. Kukhala yena kuqala lo kade kuhlupha. Athi no, I can't do this. You do this every day. You do one thing for 30 minutes every day. Yes. Tina, we don't feel that because we have passion. This industry is rough. It's rough. But again, it's fun at the same time. You wake up and looking forward to go and deliver. I want to nail this part. And again, relax. Don't relax. No. Talent is mushrooming every day. So when you relax, what are you saying? Bazokushiya abanye. Don't say, well, there's no work. Around you. Ngizomkhotha futhi umamnisi. Take pictures. Lama phone lawa, fortunately, they do wonders. You can do a film and finish it on the phone. Around you. Your life is an entertainment, is an edutainment. So don't say, I need to go to Joburg in order to create a story, in order to create work. No, the work is around us. It's our lives every day that we turn into an entertainment. So don't take this for granted. Do not take this for granted. Like I said, mina was fortunate. But again, you need to be able to see ukuthi yazini labantu want to help me. If you are amongst people asebe in the industry for a long time, use them. Be able to say, Mama, I need to do this. How do I do this?
be able to see ukuthi this is an opportunity and grab it. So I went overseas mengimncane kakhulu. A lot of people that I worked with baqathaka abanye, because it's not all of us. I went overseas, I was very young. I was 17. Started with Sarafina when I was very young, 17 years old. My family is back. I'm all alone. Ngiyabona ama actors amila, but I'm all alone. There's in a country that is fast. Everything is fast. New York it was like a movie. You ask yourself every day, what is happening? But again, ask yourself this one. Why am I here? Just keep asking yourself, why am I here? In New York, it wasn't easy. Homesick, food. But I'm here today. I said to myself, no, this is part of the journey. Journey will never be smooth. Nama potholes, nama humps, nama turns. It will never be smooth. I'm still traveling that journey. Still traveling the journey. I'm still loving where I am. Still enjoying the industry. So, Tina, we didn't have izinto zo Google. You are so fortunate. When you have to go to an interview, Google a speech, how to behave in an interview. It's just in the tip of your hands. And it will pop. You are fortunate. I still say, you are fortunate to be in KZN. You are representing a rich province and a rich region, man. So, ukuthi uphume emakhaya, forget about that. Uphuma ekhaya. Hayi ukuthi uphume emakhaya. Uphuma ekhaya. When I came from elokishini kwaMashu, no one knew. People keep on asking me, okay, did you know ukuthi you will be this big coming from KwaMashu? I always say I didn't know, which is true. But I kept on pushing. Because a lot of people think you need to, they create something for us to be able to succeed. You need to come from a rich family or whatever, or a school, certain school. No, you need to be you. For you to be able to say, mina ngiya after, that is done. Start this journey, manje. Because if you fail, you're disappointing yourself first, and then your family. Our families play a very important role in this industry. They support everything that they don't know. Ooh, they support everything that they don't know because they don't know what's going on set. Mina, I'm married. I'm unfortunate. Bab Kanyile ngizokhuluma ngawe ukhona. I'm married, and my husband said, kissing other men is a no-no. And I'm like, it comes with the craft.
So you get into this journey and kuba khona la you call the shots. And again, if it's not for you, move on. Which generations? Mina. They said they cannot write for me anymore because I don't kiss. And then I said goodbye. That was my goodbye. But I'm still here. Productions are coming every day. It doesn't mean take whatever comes. On set, people come drunk. People come late. People that you respect. People that have been in the industry forever. They come drunk, they come late, not knowing their lines. So we end up understand those people. Don't become one of those people. Because the industry will delete you. Producers will say, no, I can't work with that. A drunkard, no. Uyaziwa. Mbukeli woKhozi TV siyaqhubeka nohlelo njengoba namhlanje kuhlonishwa futhi kuqhakambiswa imisebenzi kaBaba uSimon Mabhunu Sabela owenziwa ke abe KZN la kwaZulu Natal kakhulukazi emkhakheni wezamafilimu. Namhlanje ke sikhuluma ke ne-CEO entsha ikakhulukazi ngoba sekuhlanganiswe ke i-tourism kanye nefilimu. Asikubingelele Mnumzane Gumbi. Sibonga kakhulu sibingelele. Mhlambe kafushane ukunikeza umbukeli ekhaya ngomsebenzi noma ngomcimbi owenziwa namhlanje nenhloso ngqangi yawo. Namhlanje sihlanganela siKwaZulu Natal Tourism and Film Authority ukuzobungaza inyanga kaJuly esibiza ngokuthi iFilm Month. But okwesibili esikuzelela ukuzovuselela umcimbi omkhulu okade waqala lapho sigugubha khona iqhawe laKwaZulu Natal uSabelo Mabhunu njengoba sazi ukuthi sekuphele u30 years njengoba sekuyidemocracy ka30 years umsebenzi wakhe wabonakala. Sithi ke namhlanje sizoba nesifundo esisithulelwa enye futhi ingqalabutho uLeleti Khumalo ukuthi asazise ukuthi singathini ngaleli qhawe. Okwesithathu esikwenzayo namhlanje ukuzohalalisela abafundi abathe bangena kwindima yokuqeqeshwa kwezamafilimu emkhakheni eyahlukene. Lapho namhlanje sithi siyabakhipha khona ngokomthetho sithi abaphume beye ngaphandle kwi-industry beyosebenza. Ngiyazi ukuthi minyaka yonke niba nomcimbi wama-awards ngenhloso ngqangi yawo ukuthi nithi bungaza imisebenzi kaBaba uSimon nibe futhi nivundulula ikhono labantu abangenayo emkhakheni. Uma ungahlehla sibheka ezinye zezinselelo enibhekene nazo noma ebhekene nefilm industry sibuka nekusasa kusuka manje. Uma sibheka nje siyiprovince yaKwaZulu Natal siyabona ukuthi iprovince yaKwaZulu Natal ingenye yama-province enekhono. Kodwa uma libheka leli ikhono esinalo labantu alihlali kwiprovince liyaphumela ngaphandle. Lokho ke kuveza izinselelo zokuthi kubalekile ukuthi si-authority sisondele eduze njengoba kade saqala ukusondela eduze. Kodwa ukusondela eduze kwethu manje ukubheka ukuthi sinxenxa kanjani osomabhizinisi ukuthi beqale bebheke indlela yokuthi singenza kanjani ukuthi sakhe izinsiza kwiprovince film studios so that sizokwazi ukuthi leli ithalente silinyuse but singagcini ngokulinyusa futhi silenze ukuthi lihlale kwiprovince yaKwaZulu Natal. Ngoba uma ubheka enye into esikhambisa kakhulu njengoba kuhlangane i-tourism nefilimu ukuveza ukuthi singasebenzisa kanjani ifilimu ukukhuluma indaba ezinhle ngeprovince so that sizokwazi ukuthi noma siya kwamanye amazwe sisebenzise ifilimu ukudonsa abantu ukuthi beze kwiprovince yaKwaZulu Natal. Usakhuluma ngayo indaba ye-tourism. iKwaZulu Natal inezindawo ezinhle kakhulu. Uma ungacabanga ukuthi lezi ndawo
amazwe umhlaba namanye abantu abaku-film industry bangafuna ukuyisebenzisa. Mangakanani amathuba ekuthenini abakhiqizi bamafilimu balapha KwaZulu Natal noma beNingizimu Afrika babe nokuxhumana nenkampani ezinkulu futhi ezikhiqiza amafilimu ngenhloso yokuqhakambisa lezi ndawo ziqhamuka KwaZulu Natal nobuhle bazo? Amathuba makhulu kakhulu. Abantu abasekuqala ukuthi kuthathwe i-tourism ihlanganiswe nefilimu. Ukuzama khona lokho ukuveza ukuthi lezi zinto zinobudlelwane. Uma ubheka njengoba singene kwi-winter, ubusika, iKwaZulu Natal ayinabo ubusika obufana nawo wonke ama-province. So abantu abaningi bathanda ukuthi bebe ngapha. Uma ubheka i-culture yethu siyiqhakambisa ukuthi sine-culture enhle. Uma ubheka iy'ntaba, uKhahlamba ne-Big Five, akuwona wonke ama-province anazo zonke lezi zinto. So nangendlela ye-location spots zokushutha amafilimu bayayithanda-ke lezi ndawo nje. Ingakho si-province siqhakambisa kakhulu ukuthi siyipromote, but bese siyabheka nabantu abangene kakhulu ekupromoteni amafilimu ukuthi sibatshengise ukuthi nazi indawo, wozani kwi-province. Ingakho uJuly njengoba uJuly uzobona sobe sibhizi nje. I-South Africa yonke in fact izobizela kwi-province yaKwaZulu Natal. Uma sesigoqa mhlambe ngiyafisa ukuthi ugcizelele kumbukeli ekhaya ngizothi ilokho enithi unyaka nonyaka itimu enibambelele kuyona. Mhlambe uma ungaphinda umvuselele umbukeli ekhaya uvale ngayo into okuyiyona ngqa okuyiyona impesiqiseni kulonyaka. Kade ngihleka silauncha isiqi olento baye beshaye kamnandi bethi umabona kude asibonane. So konke lokho uyakubona ukuthi kuyakutshela ukuthi through umabona kude uyakwazi ukubona yonke into ithi qhamu ibeseduze. Asibonga kakhulu ukukhuluma ke nobaba uSibusiso Gumbi oyi-acting CEO yayo i-Tourism and Film Authority KwaZulu Natal. Ukhozi FM kanye noKhozi TV behambeleke lo mcimbi othintana kakhulu nobaba uSimon Mabhunu Sabela, ikakhulukazi njengoba kade kune lecture ekhuluma ngemisebenzi yakhe nokuthi kuqhakambiswe imisebenzi yakhe ikakhulukazi. Kanti futhi lo mcimbi uhambisane nokuthi abafundi bebezothweswa iziqu ubusezingeni eliphezulu umuhle kakhulu. uLeleti Khumalo uyena obekade isikhulumisa sosuku, kuyena othule ilecture ihambe kahle. Kodwa kuwena ke mbukeli nomlaleli weKhozi FM, asiphinde sihlangane futhi emcimbini omkhulukazi waminyaka yonke weSimon Mabhunu Sabela la kuhluke hlokoniswa kakhona kakhulu bonke abasemkhakheni wezamafilimu. Sohlangana kwi-red carpet. Mina nguMusa Nkosinathi Kamshengo, ushiza intombi zakho Shabalala eDurban North. Signing off.